7, talk too early. Oh, indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Hi, welcome to the special edition of Isex Indaba. We second week kaJanuary. There's so much ade kwenzeka, there's so much esikhonzumile, especially okudliwayo during festive season. Festive season iyaphela manje, sekukuningi sesiyabona nama movements maningi. Igama uMenelis Wakandwandwe on Gagas FM, the sound of KZN. And this episode uyithola ku Gagas FM app as well as na ku YouTube. Namuhla uyayibuza ukuthi sikhuluma ngani? Sikhuluma indaba ethi how do you keep healthy? Usurvive kanjani ukuthi uhlale right, fit, uhamba kahle? Kuningi kade kwenzeka ngesikhathi sama holiday. Ikuphi ukuthi kumele ukwenze ukuze ukwazi ukuthi ube healthy and promoting a healthy lifestyle ngoba trust me, let me remind you before ngisho lokho, and this show is not suitable for izingane. Trust me, uyabona ungekho healthy nomdavazo wakho uzothikamezeka, trust me. But ke akusuki kumina lokho, udokotela uzongifakazela. A good friend of this show, udokotela uNkosinathi Shabalala. He is a sexual health specialist as well as a family practitioner. Mshengu ukuhamba kahle? Kunjani Menelisi? Kuhle kunjani? Ngikhona baba ngibingelele nefamily babe Gagas FM. Nokuhle ukubona ku 2026 ekubukeka ke uhealth. Is healthy. Ngala kwashabalala is healthy. Okay. Akusithole ke for a benefit of obukele nolalele njengamanje. There's so much ade sikudla, udla noma yini kunanemicimbi ekhona. Ngifuna ukuthola first ubungozi bento esiyidlayo dokotela emzimbeni yethu. That's a very important question as Menelisi sibalekile ngoba izokwazi ukwelekelela a lot of people. When it comes to sexual health, we don't only look at sexual health we also look at into ekuthiwa general health. General. So general health ibaleka kakhulu ngoba yona iya even nange diet izinto esiyidlayo njengoba usho, iya even nange lifestyle impilo esiyiphilayo, iya futhi nangama activities of daily living ethu ukuthi what do we actually wake up and do every day. And of course ke bese kuba khona ke the medical side of things ukuthi kukhona abantu njengoba siphuma nje ku December abanazo izifo ezibabeka engcupheni yokuthi i diet yango December or i diet ebiliboco or i diet enesawuto omningi ibe yinkinga in that manner. So into ebalekile lana if kuthi umuntu nje opure or normal ongahambi nasifo, into ebizwa ukuthiwa i-balanced diet. So i-balanced diet yona iya ngokuthi lezi zinto ezu4 engizoyibala kumele zibalance zonke. Kufike kube khona into ekuthiwa ama-protein. So ama-protein wathola enyameni ebomvu, ikakhulukazi inyama ebomvu, ikakhulukazi inyama yenkomo, inyama yembuzi, inyama yemvu. So inyama ebomvu, that's where you get a lot of proteins. So now ayadingeka emzimbeni ngoba ama-building blocks of a lot of things ama-protein. Esibili into ekuthiwa ama-carbohydrates, ushukela. So ushukela thina ke as abantu abamnyama abanebala elimnyama uyi-problem ngoba the fact of ukuthi sibamnyama we are directly at risk of indaba kashukela, isifo sikashukela inxa ye-diet Menelisi. If ubuka i-diet yabantu abamnyama i-starch based. So i-starch singathi singangena emzimbeni siguquke sibe ushukela. So yesibili le indaba kashukela kumele siubuke ushukela, sizama uku-avoid, sizama ukunciphisa, sizama uku-manage. Bese eyesithathu indaba yama-fats, into ekuthiwa i-cholesterol. I-problem ke i-cholesterol ngoba if ubuka indaba ye-health, we have what we call obesity, specifically or mental obesity. Umkhaba, i-pot belly. This applies to everyone. Akukhethile ngobulili. Ngoba indaba ye-cholesterol siyithola nakhona futhi kephi ekudleni, uhlobo lwamafutha esiwadlayo. Iwona ke lawo asinikeza a problem ukuthi cholesterol yethu iphakame. And unfortunately kuvele kuphakame le cholesterol embi. Bese izinza kephi? Izinza kwi-abdominal area bese kudevelop umkhaba. So ayinkinga kakhulu amafutha ngoba avala imithambo, adala ama-strokes, adala inkinga zezifo zenhliziyo sokuningi. So eyokugcina usawoti. Usawoti. Menelisi siyazi ke thina sizinsizwa. Kade siyake sihlangana ngokucosho lapha kwama-braai nani inhloko nje ama-braai, inyama ebomvu, and sicobhoza kulo sawoti omahedlehedle. Now lo sawoti wona ne-sodium eningi kakhulu, and i-sodium mayiphakama emzimbeni iphakamisa i-BP. So yabona sengikhave even lama chronic conditions esizowachaza usuwathathile nge-diet nje nange-lifestyle
kuphela asikakangeni even kuma clinical explanations Yeah. sakhuluma nje nge-diet ne-lifestyle so ibalekile indaba ye-general health ibalekile indaba ye-lifestyle modification Yes. if kuuthi usencupheni yazo zonke le inkinga. You have touched kwi-fat, salt, noshukela. Then it raises ukuthi okusho ukuthi manje ukuthi angiyiphethe kahle ku-2025 ade ngayiphethe kahle namanje. Ngagcina ngidlulisela nasenganini yami genetic. Uma ukuthi indlela engayiphethe kakhona i-lifestyle yami njengamanje. Let's say ubaba kade bazange benawo i-diabetes. Azange benazo izifo zo-BP. Kodwa mina indlela engidla ngakhona engiphatha ngakwazi ngidlulisele nasenganeni. Yes man, it's definitely zikhona izifo esibukayo ukuthi zi-genetic. Yes. Zikhona. And ake sikhulume nje ngoshukela ngoba wona ushukela iwona impela ohamba phambili onama genetic links. Yes. Ushukela uhlukene kabili. There's type 1 diabetes mellitus and there's type 2 diabetes mellitus. And of course there are other esingezikwa mention. Yeah. Ngifuna ukufocus on these two. Type 1 wona usho ukuthini? Usho ukuthi ukuphatha usamncane. So type 1 ukuma genes akho you pass it on from family member to family member, you pass it on from ingane to mama. Yeah. So type 1 lo, type 2 wona it has to do with ukuthi ke uyadevelopa wona awuzalwa nawo. So yabo type 1 uzalwa nawo, type 2 awuzalwa nawo. Oh yes. Ihigh uma wakho ezoba nayo, ugogo wakhe ezoba nayo, umuntu wesifazane nawe ngokwakho usencupheni. Fibroids if kuthi umndeni wakho unawo nawo usencupheni. Miscarriages if kuthi umndeni wakho nawo usencupheni. So definitely akhona ama conditions esiwabonayo ukuthi are genetically linked and siyakwazi ukwa pick up and siyakwazi ukwa manage. Speaking of lifestyle and nanokuthi ungayiphatha kanjani ungaba healthy na kanjani kubona lo nyaka kade kuyi festive dokotela and kukhona engaziyo nje nobukele manje bese qala umkhuba ukubuye skiphe amaphilisi chronic no medication. Ungathini makuthiwa angifuni umntalapho umshaye lo kodwa ubungozi bokuthi ubuye weqise lamaphilisi ngaba we-BP kungaba wani ngenxa ukuthi mhlawumbe uba occupied kakhulu uqalile unyaka manje kuze ukwazi ukuthi ube healthy ube right ukubuye uthatha i-medication yakho ngendlela noma kumele uye consulta i-medical practitioner ukuthi ngeke ngathi ukudefaulta kancane noma ngathi ukuma kancane. Now ngasinye isifo menelisi kuhlukile. Yes. For instance if kuthi uthatha amaphilisi e-BP high hypertension and bese uya defaulta kuba khona into ekuthiwa i-rebound BP. Oh yeah. So i-BP yakho ivele ishuthe iye phezulu ibe sky high. So lapho uba sengcupheni ye-stroke. That's how stroke actually happens ikakhulukazi kubantu who default i-medication of i-hypertension. Bese kuba khona indaba ye-HIV if udefaulta unyusa ama chances of ukuthi kudevelopeke into ekuthiwa i-resistance. Oh yeah. And bese uba nenkinga ukuthi amaphilisi angisebenzeli ngokuhamba kwesikhathi. I mean saqala sino first line sesi all the way to third line manje. Yabo inxa yokudefaulta kwabantu. Even now i-Department of Health is trying to do a campaign yokubuyisa abantu abalahlekile kwi-system because of defaulting. So ibalekile indaba yokunga default mawuthatha amaphilisi. Ushukela wona ubucayike wona because ushukela if uhlezi uphezulu emzimbeni ngoba wathatha amaphilisi into yokuqala elimalayo izinso. Izinso evele zibe andingcindezi and bese kuyabheda kakhulu once kwalimala izinso kuvele ku derange a lot of things emzimbeni. So ngiyaqhugumezela ukuthi even during a festive season abantu should adhere to their medication. But ke ake ngibanikeze ithemba. Zikhona izinto esikwazi ukuzenza even within my own clinic. Akhona ama drip esikwazi ukwenza i-con treatment esikwazi ukunikeza yona ekubuyisayo back to being managed properly. If kuthi kukhona la owenze khona kabi siyakwazi ukubheka ukuthi isimo sesihambe kangakanani ububi baso bese siyakwazi ukuthi silekelele ukuthi sisilungise leso simo leso okusona. Zikhona indlela zokuthi makuqala unyaka ngabe ngibe ne-goal or i-New Year's resolutions ukuthi hayi ngifuna ukubukeka ngifuna isikhumba sami sicwabezele ngibe right ngithi mangibukeka kabe ngiyajima ngifit nangendlela nje ngibukeka ngakhona ngisho nakwi-skin imbala. Yes. Njengoba ngudokotela akusho ukuthi yonke i-treatment enginika abantu eyokugula. No akukho kanjalo. Akhona amanye ama-treatment ama-IV injections esikwaziyo ukuthi siwa concocte and sikwazi ukuthi impilo yakho sithi kuyi-elevator. I mean khona even oma immune boosters khona izinto ezilungisa isikhumba khona izinto eziklinikazi khona izinto ezelekelela izinso ukuthi zingabi andingcindezi khona izinto ezivikela isibindi. So ziningi izinto esine access to zona esingakwazi ukuthi sikukhandele iplan lakhe liqondene nawe ukuthi mawufuna ukuba healthy we have to include yonke into
diet, exercise, lifestyle modification, and then of course look at the type of medical therapy esingak-offerisha yona. So definitely there are options esinawo. Ngokwemndeni noma ngokwama-partners ngabama-spouse uya-encourage ukuthi uma usubona ukuthi hayi nangu baba umkhaba lade ukhuluma ungathi usu-too much manje ukuthi ake sibone odokotela. How do you communicate such things ngoba omunye ngafila offended ukuthi hayi bo ngathi umkhaba noma wesifazane sekuneyimbejeje so kuningi ikhona indlela yokuthi hayi ake sihambe siyobona odokotela noma ake siyilungise indlela noma siqale ke manje siyajima siyahike senza njani iyiphi indlela ukuthi hayi ngathi khona lapho konakala khona ngiyabona. Now before ngene nje ku anything into yokuqala isimple abantu abaningi abangayenza nje bengaqhubeka balalele isex indaba. Yes, every Thursday. Bengacela impela opartner babo ukuthi awungijoyine phela ngosine sothamela la umlilo ngoba la kule show kulesi space esikusona esabantu ukuthi babuze imibuzo yabo babe comfortable nokuthi ba discuss izinto abay experience ayo nathi. Yes. So there is one very good platform la ongafundiseka khona isex indaba on Gagas FM. Yes. With Alex Mthiane no Dog. Bese ke okunye singakwenza ke ukubuka ukuthi i-education sisabalalisa kanjani ukuze ifinyelele kuwo wonke umuntu bazi ukuthi usizo likhona nanoma yinini khona. Yeah. Asibuki kuphela ke lapha communication. Uma uzocommunicate nomuntu kumele wazi ukuthi uyapi naye. Angeke uvele usukugxeke ungenayo kodwa into yokumelekelela. So sikhona ke ikhona i-platform yokuthi abantu bathola usizo. Into ebalekile ukukhulumisana ngendlela enenhlonipho. Into ebalekile ukukhulumisana ngendlela evikela loyo muntu loyo in terms of ego yakhe, in terms of self esteem yakhe. Ibalekile leyo nto yokuthi unake ukuthi inkulumo ingalimazi umuntu psychologically ngoba leyo nto izovela imvimbe kakhulu ukuthi afune ukuphumela obala ngeinkinga zakhe. So kubalula ukuthi abantu mabeneyinkinga ba communicator bese mase befika ke esayidini lami mina ngiyakwazi ukuthi ngihlale nabo phansi ngendlale indlela ngendlala itafula lokuthi nabo babe comfortable ukuthi bazwane ngaphandle kwenxabano ngaphandle futhi kokucwasana. So ibalekile leyo nto Menelisi. In closing dokotela quick one nje brief. I know ukuthi kunesisho nabantu bake bethi health is wealth. Ngaphandle ukuthi ube nempilo kahle kunzinyana ukuthi impilo iqhubeke iye phambili. Ungathini nje lokho ukuthi ukwazi ukuthi abantu abake beyinakekele ngoba nomdavazo ngeke ube right manje ukuthi akhambe kahle. No, of course ngiyakupromote kakhulu kuyinakekela. I-general health ibaluleke kakhulu. Inkinga Menelisi sibuye sibe nayo i-access to that health. That's the problem. Ngoba bakhona abantu abafisayo ukuthi bay-access i-health but abafinyeleli kuyona ngayizathu thizeni eziningi. Yeah. So kumele siyibuke naleyo nto ukuthi abantu singaba advisor singabanikeza imfanelo uzokuthi impilo ibe njani but i-environment akuyona lo muntu. I-situation akuyona lo muntu. Iyona futhi ebuye ibe i-hindrance ekuthenini abe social economic conditions. Yes. Exactly. But ihamba phambili indaba yokuyinakekela. Ukuyinakekela iwona number 1 owenza ukuthi your longevity ibe increased and not decreased. Dr. Nkosinathi Shabalala, he is a sexual health specialist and a family practitioner. Today bes unpack nje ukuthi how do you keep healthy and ube right as 2026 uqalile. Next week izobe khona i-sex indaba between 7 and 8 no Alex Mthiane no Dr. Nkosinathi Shabalala. He is a good friend of the platform and the show. Make sure that uyakwazi ukuthi ube ipart ye-show ukwazi ukuthi udokotela ke khona indlela atholakala ngazo azokwazi ezisho manje. Dokotela, how do we get hold of you as uDokotela Nkosinathi Shabalala? Ngiyabonga Menelisi, ngibonga na kwi-family Gagas FM. Ngiyatholakala enambeni yocingo ethi 063 847 0511. Ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ucingo kulezi inamba okanye usende WhatsApp ku 063 wenza appointment uzozongibona ema-office ami angu-9 Dorothy Nyembe in Durban Central and ngingatholakala na WhatsApp na TikTok as uDr Shabalala. Mshengu, I appreciate isikhathi sakho. Make sure that you was to ithole yona le conversation on Gagas FM app as well as na ku YouTube. Download app ye Gagas FM. Menelisi wakandwandwe as benginika this
episode, a special edition of Isex Indaba here on Gagasi FM, the sound of KZN. And leading the production team was the art-winning Mr. Sphelele Zuza. Thank you for ukuthi usilandele ngama-holiday and senze sure ukuthi ke your favorite Sex Indaba ayivali ikhona kuma-platforms eGagasi FM. Ezocansi on Indaba njalo ngo 7 kuya ku 8 p.m.